Two. Hey, kanje. Peter Pan, Tinkerbell. Yeah, they call me Peter Pan. Yeah, you know the level. So namhlanje senobani mamazi. Leander so. Hayi uzwile bafethu, we have Leander. Yeah, mamazi. What you rate injani? Is injani? You're right. Out of 10, what would you like give it? Out of 10. Shit, mamazi. No, let me. Senobani lama. Iyona-ke ma bro, iyona-ke mfethu uyezwa mfethu uyayizwa mfethu ayashaya ineka la egazi. Yes, must be racer bani neka lapho. Ngicabanga ngawuhlaba 8. 8. Yeah. Yeah, cishe ifike lapha yabo, high grade shit. Phela ngizafuna ukuyize iphelele. Bani? Maphila lana. Slash aba. Yeah, iyona leyo mfethu, that's mostly it mfethu yabo. Izwa kanjani mfethu? Ubeat yonke into. Ngayi-rate bani out of 10 ma bro? 2. Hey kanje. Wena nje ayamuke phabani? Danko yabo nigga. Manje u2-ke nigga la. U8 first base phela mina mase kuthiwa ku top 10 ngadlala ingoma. Oh, top 10 number 2. What do you mean by that?